Babukeli beNgwe TV sinibingelele siphinde sinamukele ohlelweni lethu iConfession Court. Uhlelo kolusha lolu la esizama khona ukuthi sisize abantu abaseyinkingeni ezithile nezimpilo zabo. Kuyenzeka ukuthi umuntu ayethole senkingeni angezukwazi ukuthi ayikhulume nomuntu othile mhlambe emndenini noma mhlambe afise ukuthi ethole isombululo but angazi ukuthi uzoyithola kubani. So sinethemba lokuthi ababukeli beNgwe TV Productions bazokwazi ukuthi babe nomhlahlandlela ngalokho ke kulelo daba. So njengamanje nginomfowethu la umfowethu unodaba la asibhalele ukuthi ufisa ukuthi azolishare nathi mayelana ke nodaba lakhe noma mncane wakhe ogane ubaba wakhe. Kodwa ke ake ngingandi mina kakhulu ngoba umfowethu khona ngicela ukuthi umfowethu kube wena mfowethu osichazela ukuthi isizathu sokuthi usibhalele namhlanje siyini. Ngibonga mfowethu ithuba ongipha lona. Ngibhalele kwiNgwe TV ngesimo sokuthi ngidinga ukuthola usizo. Nginenkinga, ngisuke emakhaya ngikade ngiqeda ukufunda isikole ngizoqhubeka nokufunda ngapha ngasedolobheni. Ubaba ube umuntu oganiwe emakhaya, wafika eThekwini wayesethatha unkosikazi wesibili okumamncane kumina. Manje mangisuka emakhaya ngiza ngapha edolobheni, masifika la noma mncane sibe nokuzwana okweqile okugcine kusiholele ekuthenini sigcine sesikwazi ukulalana mangabe sithola ithuba ubaba engekho. Nanoma ukuba ekhona ubaba makwenzekile sithola uchance la sificene khona ziyenzeka. Manje angisakwazi ukuthi ngithole omunye wesimame ngesimo sokuthi izinto esizenza noma mncane ababaningi abesifazane abakwazi ukuzenza. Nangendlela futhi esiye siphathane ngayo ngokukhuluma, ngokuxoxa nangokubonisana, bancane abesifazane abakwazi ukwenza lonto. Manje ngiyahluleka ukuthi ngibe nomunye wesifazane sobamsana naye. Ngiye ngibone kungcono khona ukubangisana naye ubaba kuyena umamncane, ngoba futhi nawe umamncane mekwabona ukuthi kukhona wesifazane engizama ukubambisana naye noma engibambisene naye unesikhwele esehlule. Maye bengifisa ukuthola abafowethu ukuthi makukhona ongakwazi ukungilekelela kule nkinga enginayo azame angisize angilekelele. Ngingazi ke kuwe bhuti ukuthi ungakwazi ukungixhumanisa nabantu bakwazi ukungisiza kule nkinga enginayo. Mfowethu ngaphambi kokuthi mhlambe kube khona esigijima phezulu kwakho siyiNgwe TV, ngifisa ukuthola la mfowethu usizo lwakho lusekuthenini mhlambe ufuna ukuthi uphume kulento noma ufisa ukuthi uphumele obala kubaba wakho ukuthi wena noma mncane wakho ninobudlelwano. It's either ufuna ukuthi uyiyeke noma ufuna ukuthi azi ubaba wakho ngayo. Mfowethu kunzima ukuthi ngiyeke, kunzima kakhulu ukuthi ngiyeke, angifuni uqamba amanga, kunzima ukuyeka ngoba uma mncane mfowethu uma singakhuluma iqiniso nje lengezi ukuphikiswa ungiphethe kahle kakhulu. And nangendlela esenza ngayo angimboni owesifazane ongakwazi ukungenza ngizizwe ngalendlela engisizwa ngayo mangabe nginomamncane. Angazi ukuthi ubaba mangabe eyithola lento isona siphi isinqumo azosithatha ngami noma azosithatha ngayo umamncane, because umamncane uyilenhlobo yomuntu wesifazane onothando kakhulu, uyinhlobo yomuntu wesifazane olithandayo futhi ucansi ngendlela eyiqile. Manje okusho ukuthi njengoba sitholene sobabili, kutholene abantu ababili abathanda into eyodwa efanayo. Manje ubaba mangasuke ukuthi uyayithola lento kuzoba inkinga kakhulu kumina nje, especially engiyingane yakhe. Kuzoba inkinga kakhulu mfowethu. Angazi ukuthi iyona yiphi indlela engase ngenze kuyona. Mhlambe nawe ungakwazi ukuthi ungicebise ukuthi ikuphi engase ngikwazi ukwenza kulesimo engibhekene naso. Mfowethu le ndaba ngathi ithanda ukubanzi nyana uma ngilalela mfowethu indlela oyibeka ngayo. Mhlambe ngokweminyaka uma mncane nawe mhlambe nishiyana kangakanani, nishiyana kakhulu noma mhlambe nicishe nje nibe abantu abalinganayo. Mfowethu uma mncane asishiyani kakhulu,
asishiyani kakhulu ngoba ngithi mangicabanga mibili iminyaka esishiyana ngayo iminyaka. Ubaba wamthatha umamncane ngingekho mina ngisemakhaya futhi kungakaziwa nokuthi ngizoke ngisuke emakhaya ngize ngapha eThekwini. Uma ngabe sengisukile ke yayisiqala ke indaba ke kumina nomamncane. Mfowethu ngiyakuzwa mfowethu. Uma uthi ubaba wamthatha umamncane usekhaya, ngabe umamncane kanti akakagani ekhaya ngokusemthethweni noma kukanjani? Umamncane mfowethu ngizobeka nje kucaca ukuthi umamncane ngokwasekhaya akakapheleli izinto zikamamncane, ayikapheleli zonke. Lokho ongeke kuze kungiholele ekuthenini mina ngithi nginayo right yokumthatha umamncane abe owami ngiphuca ubaba. Cha, angikwazi because ubaba ube seqalile kubuka mamncane ukukhombisa ukuthi khona afisa ukukwenza. Manje ubaba khona sevelile kubuka mamncane, umamncane uzizwa ngenye indlela ngami, nami futhi ngizizwa ngenye indlela ngaye. Lokho okunzima ukuthi kube khona umuntu ozokwazi ukuyivimba lento yethu esiyenzayo. Kahle kahle wena mfowethu awuziboni uyiyeka lento. Uyafisa ukuthi iqhubeke. Okungcono kungangcono ukuthi ubaba wakho ayazi ukuthi iyaqhubeka. Ukuthi angazi ubaba ukuthi mangabe eseyithola ikuphi azokwenza ngami. Ngikhulume nje ngami ezingane yakhe. Angazi ukuthi ikona kuphi angasacabanga ukukwenza ngami. Kodwa angiziboni futhi ngimiyeka umamncane ngiphethe kahle kakhulu. Noma ngathi ubaba uyathola angixoshe lana la sihleli khona, ngizokhetha ukuhamba naye umamncane. Umamncane mevumile nje sizohamba sobabili. Mfowethu mhlambe uma ngabe nihleli nomamncane nixoxa exoxeni kwenu uyakathi mhlambe yini eyenza ukuthi ayithole esegxila kakhulu ngakuwena kunangapha ngakubaba, ngoba phela uwena ukwaze ngobaba kodwa manje kubuya sengathi usegxile kakhulu ngapha kuwena. Yini mhlambe akathi mangabe nithi manikhuluma athi iyona eyenza ukuthi ayithole sengathi usemningi ngapha kuwena? Angithi webhuti ubaba uyasebenza isikhathi esiningi, uvamise ukusebenza ebusuku. Mina ubusuku bonke ngisuke ngikhona ngalesikhathi umamncane edinga ukuphathwa kahle, ukutotoswa, ukwenziwa zonke izinto ezikhala kahle lezi ezenziwa uma ngabe ababili bethandana bendawonye. Manje ubaba isikhathi akanaso kahle hle. Ubuya ekseni ekhathele, kwenzeke mangabe ecelile umamncane uzoya nje kancane athi qhu aphinda abuye. Manje mina nginaso sonke isikhathi ukukhathala yena kahle kahle. Uyena azasho athi hayi usanele. Manje inkinga kamamncane umuntu olithanda kakhulu mfowethu ucansi. Umuntu olithanda kakhulu and futhi uyalwenza enjalo. Angifuni ukungakusho lokho, angifuni ukufihla. Uyalwenza indlela alwenza ngayo selongaba khona, selokungaqala ukuthi ngimbathe nomuntu wesifazane. Angikaze ngambatha nomuntu owenza kanje. Ngathi mangifika kuyena umamncane kwangathi imanga ilifunda ucansi ukuthi lwenziwa kanjani. Nami ngisuke emakhaya ngangitshela ukuthi ngiyalwenza. Kodwa ngithe mangifika la ngabona ukuthi emakhaya bengingenzi lutho. Imanga iqala ukwenza ucansi manje. Mbukeli lapha ngasekhaya ziyashisa, ziyinkinga, ziyinyova nyova. Ake sizwe ukuthi kuthini ukuphawula kwakho lapha kuma comment ukuze sizokwazi ukuthi sisize umfowethu.